Jesus. Zechariah chapter 12, understand what some man was on verse 1.
Jerusalem ibhidlikile. Hayibo. Ithempeli libhidlikile. Hayibo. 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 Bone uNkulunkulu ufuna izitha zakho zibathathe endluzulu. Baba eBabylon. Faka eBabylon kwabusa ama-patience. Nkosi ama-patience siyabakhulula uTanzania nikuthandayo Nkosi yami. Khona basebefile endleleni. 1 2 khona babesakhona ngegama kodwa sebemdilile uNkulunkulu. Athi shukla uNkulunkulu udlala ngathi. Haleluya. Ngekho. Haleluya. Kodwa kulaba abadilile abesakhona. Babizwa ngensalo. Ithemba balahlile abanye. Omthuku uNkulunkulu. Kodwa babesakhona. Elithi iBhayibheli. UHagayi bevuswa benoZakhariya ngalesa sikhathi sokubuyiselwa sekuvuka Ezra noNehemiah nama-governors. Asambeni siyovusa intonga kodwa beshoda nje ngento ezobathembisa ukuthi uma bevuka ngoba kade bezama bebakhufuza bebahlehlisa bathi bayavuka baphinde bahlangane ney'nduku bathi bayavuka bahlaselwa indlala bathi bayavuka bahlaselwa abazalwane yiba laba abazibiza ngo-Israyeli bathi niyaphapha phansi. Kodwa this time ifike ingelosi iphethe i-measuring tape ayikakami iJerusalem isalele phansi kodwa uhamba uphethe i-measuring tape uyakala. uZakhariya ebona ingelosi hayi ndoda wenzani imandoda khona sizokwenzeka. I can hear the sound ngizumdumo basindisiwe badlala ngabantu ngenkathi badlala ngabantu hayi ngoba nakho besifile thina besisakhona inkinga besithi uma sithi siyavuka kube khona into esidushela phansi sithi siyavuka induku zisishaya left zisishaya right zisishaya front zisishaya back ebese sihlehla kancane kodwa njalo uma sihlehla besingahlehli singenathemba besibuyela endaweni yokuthandaza siyonanda amandla amasha siyonanda amandla amasha ikhona into ezayo ikhona into esifikile. The devil is a liar. Hallelujah. Come on, shut up. iJerusalem. Ngiya ukulinganisa iJerusalem. Ngibone ukuthi bungakanani ububanzi balo. Bungakanani nobude balo. Bheka ingelosi eyayikhuluma nami yayisiphuma nenye ingelosi Funda nje verse 32. Hallelujah. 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 Uhleli uzwile ngawususela ndazi uzile phela unyaka wesifana alokhu eshila uNkulunkulu
Luyazuso, Uyazumkhululi, who will bring a revival to the walls of Jerusalem. Hlala, wahlala. Phela unyaka wesi-20, kanti inkosi kwangathi kuba wese bandleni. Abantu manje sebelala nabodwa. Ikhwaya ibamba amamayiki bephumela embhedeni bengcolile. Afika uNkulunkulu wahlala. Ngasuki. Yesu umkhululi. Webandla. Hlala. uNkulunkulu namhlanje kuright ukulinda. Okubaluleke kakhulu ukuthi ulindephi. Banye balinde ipotini baphuza utshwala ngoba iy'teshi ziningi zokulinda. Abanye balindile kodwa balinde esonweni, kodwa basakhona abalakhu bangena ethembelini kodwa silindile. Asuki 50 years went by. Sayisalukazi manje wangena wahlala phansi walinda. Sit in your position. Noma bangahlekisa ngawe bathi uyakhuka ushadanga akekho futhi ayokushada. Hamba uyojola, mina ngithunya umoya oyingcwele ukuthi ungasuki sekuseduze usezofika. Uzofika umkhululi, uzofika indoda ezorevive iJerusalem. Moya oyingcwele angeke asuke la until we see you. Adala wabana 84 ohamba ngenduku wayesejoyinwe abanye belinde naye. Ngizwa play umfundisi ngoba lithi iBhayibheli uma sebona uJesu eyi-infant emphethe wayeqale waphathwa uSimiyoni ikhehla elidala. Lithi ikhehla elidala, lithi ikhehla elidala ngoba sengimbonile sengingafa. Uthi ugogo na 84 ningilungiselelo. Uthi ugogo na 84 ngoba sengimbonile sengiyobatshela. Ebengilinde nabo ukuthi usefikile. Mina ngithandela empendeni wangivusa umoya ngcwele ngizoniqhweba ngintshela sesifikile isikhathi. Sesifikile isikhathi sikamoya oyingcwele. Ungamangazwa amanyala nayikho konke. Amafu ayahlangana. Yahlangana amafu. Ubehlangana mnyama. Mawubona amafu amnyama, abanye babone la mafu amnyama base bebamba ama-meeting bakusekuyabheda. Ngcono sihlala siphume. Kodwa insali ithe ingawabona abamnyama ehlangana. Yasiyakuhlangana nayo yathi usefikile. Mayifika icorona sigijime sahlangana sathi usefikile. Nansi imvula isiyaza. I hear the sound of rain. Ngiyawabona amafu amnyama yahlangana kwangamaya. Lokho kubuphawu lokuthi imvula yokugcina isizonetha. Laba bebehlabisa ngamandla ba-late, they are too late because the God of revival is here. Ngithunya amandla nje ngizokufela.
moyingcwele sizobona abagulayo bephila. Yes, Lord. Utheke moyingcwele sizobona ama-miracles ebuya emzimbeni kaKristu. Yes, Jesus. Because amafa yahlangana. Makuhlangana amafa aphenduka abe mnyama sengiyahamba. Kuhlangana abe mnyama. Mina nabengizonjalo ukuthi moyingcwele ngihambe. Amnyama. Uma kukuthi amafa ahlangana kuthu ilanga liyanyamalala. Yo. Phenduka kube mnyama. Wena utatazela ngokubona kumnyama wayitshela kusekuphelile. Sure. Kanti bengekho mnyama ngoba bekuphela ngawe. Bekumnyama ngoba amazulu abevive vivela imvula ezonetha. Ayiqini izandla zenu. Ayiqini izandla zenu. Thathani ikhaya. Thatha zakho. Uma kuyiphindo lakho thatha ikhaya. Uma uyi-intercessor thatha ikhaya. Uma umprofethi thatha ikhaya. Ayiqini izandla. Ayiqini izandla. Njengoba nibabona sebe-exposed. Ingoba sekuyahlehiswa. Sekuzongena thina mntakaba. Oh, Jesus. Abathembi. Hey. Thina bazovuka ifake abafile. Bayovuka befile. Hallelujah. Bavuke bahambe ngenyama. Yes, Lord. Kuyofika ngicela ukuthi nginibonise. Kuyofika amaphephandaba azohlola ukuthi how fake are these miracles. Athi ayafika